Together, growing in faith, changing communities. Genesis chapter 3, verse 8. Base bezwa izwi likaJehova uNkulunkulu ehamba ensimini kusihlwa ngokuphola kwelanga. U-Adam nomkakhe baqasha ebusweni bukaJehova uNkulunkulu phakathi nemithi yensimu. Kepha uJehova uNkulunkulu wambiza u-Adam wathi kuye, Adam, Adam, ukephi na? Wayesethi, ngizwe izwi lakho ensimini ngasaba ngokuba ngihambaze. Ngalokho-ke ngaqasha. Khona wathi uNkulunkulu, ngubani okutshele ukuthi uhambaze na? Sewudluleni kulo muthi engakuyala ngawo ukuthi ungadli kuwo. Adam wathi, owesifazane owangipha yena ukuba abe nami unginikile kuwo umuthi ngase ngiyadla. Jehova wathi kowesifazane, yini lokho okwenzileyo na? Owesifazane wathi, inyoka ingikhohlisile ngase ngiyadla. Jehova uNkulunkulu wathi enyokeni, njengokuba usukwenzile lokhu, qalekisiwe phakathi kwezilwane zonke naphakathi kwazo zonke izilwane zasendle. Uza kuhamba ngesisu sakho udle uthuli insuku zonke zokuhamba kwakho. Thandwa zami, kule nkonzo impenduko esinikezwa yona namhlanje kunezinto ezimbalwa engifisa ukuba sibheke. Eyoqala, uNkulunkulu uyamdala umuntu, uyamdala u-Adam no-Eva, uyababeka ensimini banikeza konke abakuswelayo. Akukho abangenakho, akukho ongeke bajabulise. Kodwa nezinto ezenzakalayo phakathi ka-Adam no-Eva edala ukuba basuke enkonzweni kaNkulunkulu. Mhlawumbe umbuzo wami wokuqala engifisa ukuba siwubheke ukuthi, ngabe ngisahleli yini enkonzweni uNkulunkulu angibizele yona? Ngabe ngisahlezi nabantu uNkulunkulu angiphe bona? Kunemndeni engabhekani, kunemndeni epheka amabhodwe amabili, kunemndeni mafike lona dining room sonke sophuma, kunemndeni ethi ngahlangana emcimbini mafika udadewabo uyoyeka uqoba ngoba sefika isidina. Kunemndeni engasakhulumisani, kunezelamani eseyihambisana amacala, kunabazali abaqulisana izinto balwa izimpi zabo ngabantwana babo. Sisahleli nenkonzweni uNkulunkulu asinike yona. Sisahleli njengoma phakathi kwekhaya. Athi uNkulunkulu, ngiyathemba sibanibani ukuthi uzongikhulisela kahle
abantwana bami. Ngithi mina uNkulunkulu akasoze angibuza ukuthi unkosikazi ngimphethe kahleni, akasoze angibuza ukuthi abantu abami ngibaphethe kahleni ngoba kangiphanga unkosikazi. Babodwa mina abantu abongivalela izulu amakholwa. Nakanjalo njengomzali awusoze wavalelwa izulu ukuthi awukwenzanga ukuthi nokuthi, kodwa abantu abayokuvalela izulu abantwana bakho. Ngihambe kanjani phambi kwabantwana bami? Ngikwazile ukuba ubaba oqotho. Ithi inkalankala endala mibone encane, ithi inkalankala mntanami mawuhamba ubokuhamba uqonde awuyeke ukukekela. Ithi encane but ma ngihamba ngoba ngibone wena uhamba. Inkonzo uNkulunkulu asinika yona namhlanje. Ngisahleli nenkonzweni engakwabela yona. Baningi abantu la ngaphandle abayifisayo imshado. Baningi abantu la ngaphandle abafisa abantwana. Baningi abantu ngaphandle abaswela imisebenzi. Kodwa abanye bethu lokhu uNkulunkulu asiphe kona sekuphenduka isiqaliso. Lokhu uNkulunkulu asiphe kona sesiyayikhukhumeza ngakho. Lokhu uNkulunkulu asiphe kona sekusihlulile. Konke bekumele sibuyele kuyona. Ihamba kanjani enkonzweni kaNkulunkulu? Onamakholwa ayabanga emhlanganweni, ayabanga ezimishini, athi lona ukuba mina engiphethe ngabe ngezukuthi, ukuba mina engiphethe ngabe ukuthi akwenzeki. Bese ngiyabuza, uzowuphatha kanjani umhlangano kaNkulunkulu sahlula umndeni wakho? Uzobayisa kanjani abantu enkonzweni sawuhluleka ukuvusa abantwana baye emamiseni ngcwele? Ngelinye ilanga siyakuma phambi komthetho wamacala, siyakuphendula uNkulunkulu. Ngihambe kanjani enkonzweni yami? Konzo yokuqala uNkulunkulu asibizela yona namhlanje ethandwa zami, konzo yasensimini. Khona ibulawo eliqedayo imizi ethiwa uzalo. Hey, bangaxabana abantu babuye baqolelane, kodwa khona abaqabene emndenini abasoze abanye baqolelane. Omunye uzatshela emehlweni athi wena sengiyayeka, awusesiyo wakwethu, I disown you. Athi omunye nokungafa vele ngeke ngingcwabe. Athi omunye angisoze ngamxolela lo. Athi anginendaba sesiyolithetha icala uNkulunkulu. Thandwa zami umlomo uyadala. Ngiyamthanda uNkulunkulu wethu ngoba vehlonipha. Ashone athi mesezofika ezulwini athi uNkulunkulu awunanga umntana omuhle, ebese xoxa athi uNkulunkulu mngeniseni, ebese kuthiwa nafu la ezohlala khona. Athi mesezokhuphuka esezokwangiwa izulu bese yasukuma ingilosi yokulunga ithi Nkosi kunenkulumo esalayo. Athi uJehova yiphi inkulumo? Athi uSibanibani waxabana noSibanibani wakubo wathi kunenkulumo ekumele bayixoxe bayithethe mase kukhona wena. Ebesethi uNkulunkulu mbizeni. Athi akakashoni lo muntu usahleli emhlabeni. Wayithi ugogo wami kude kubuka Jesu. Athi abanye mhlawumbe abashona ngakazalwa, athi mhlawumbe bakafika, athi imphaki yabola, athi okhiye bayathomba, athi amageja ayiphuka. Thola umuntu kashona
wena uhlele ezweni nasemhlabeni sewayikhoshwa usho ukuyikhoshwa into kuthi ekugugeni kwakho bese uyashona mawuqhamuka uhleli akangenile kodwa sibanibani kade washona indaba uhleli athi mntakama ngathi solithethe ezulwini ngiyawusaba umlomo ngoba kwesinye isikhathi ithandwa zami sikhuluma kuze kweqa sikhuluma size sikanaki siyabopha uyithuka ingane yakho uthi wena usoze obantu oyalutho wena usoze waphumelela vele wena usilima vele wena ufuza unyoko vele wena ufuza uyihlo vele nina ningifuni Bono mase beyagqiqa awubaba uSpanman udinga umsebenzi awubaba khulekele uSpanman bese ngiyakhohlwa ukuthi mina ngambophela mina ngathuka ingane ngathi vele wena isidwedwe vele wena nto yalutho uNkulunkulu kunento ayibekile kumzali olimini lomzali uNkulunkulu ubeka isibusiso obeka isiqalekiso esaba mina inyembezi zomuntu omdala inyembezi zomzali kumele iphume inyembezi enjabulo olimini lomzali kumele kuphume amazwi ayisibusiso ungagijima umhlaba wonke ungathandwa izwe lonke kodwa udinga isibusiso somzali athi mntanami ngiyabonga abanye bethu abantwana bethu izinto ayisozwe zabalungela ngoba sikhuluma kahle bona bekumele sibize ukuphila sabiza ukufa enye inkonzo uNkulunkulu angithinta ngayo lithi izwi likaNkulunkulu wayihamba saluntambama eyobheka abantwana bakhe bangaki thina sebebhungukile sani emakhaya bantwana bethu abaseze emakhaya bashada abanye bangabuyi basuka abanye bayofunda bancamela ukuyoqasha kunohlala ekhaya abasafuni ukuyela emakhaya ngoba lokhu uthando kuyaxatshanwa uyazi uSpanman bekaphuza zophuzela kuthina uyazi uSpanman bekajabula la ekhaya sekubhedile khona baziwa ngamamuthi sabo umuzwe ngena meshaya isikapa sonke siyazi ke namhlanje sekubhedile khona abanye abantu abanethalente lokukhipha ukudinwa kwabo bakukhiphele kwabanye abantu oluyinkinga zakhe ngabanye abantu kweminye imizi ukuthula kukho emandleni ukuthula kukho ungena kulo mhlangano axabane nawo kulo axabane nawo kulo axabane nawo kulo axabane nayo kulo then inkinga you realize ukuthi ayikho kulabantu inkinga imina thandwa sami khona abanye abantu abangenawo ukuthula kuyaliwa abakwazi ukuthula khona abanye abantu uma bevuka ekuseni baharaza iindaba zabantu babafuna ukwazi ukuthi uSpanman uhluleke kephi ongekanqene ukufika kufonele nge-airtime yakhe ayiqede inkulumo ekhuluma kabi ngabanye iphele i-airtime ufone nawe iphele yakho kungenwe kwidatha iphele bafake ba-screen grabhe bathumele for 2 hours ngani yes sengikhulumile ngaye yes sengihlekisile ngaye and so what hleze ngibuza mina umAfrika wabhala ngobaba uKhambule for 2 weeks wayibulala umntaka Khambule baphi yalisaba igazi lomuntu sengikhulumileke ngawe ngahlekisa ngawe ngakunaphaza pho
sozuzana. Zuzuzani. Khona enye inkonzo uNkulunkulu angithinta kuyona uma eyobheka abantwana bakhe. Balekile inkonzo yokuhlala ujeqeza usho njalo ukhambula umzila ngathi athi wemzalwane ubohlala ujeqeza ungathi kwanuka itshele etala abantu uma usunyathile. Kwesinye isikhathi bengibele ngibuyele emaromeni ngithi icala lami enzima. Mhlawumbe Nkosi akuke ukuthule ekhaya ngoba ngikhuluma kahle. Mhlawumbe ingane zami ayizwani ngoba nginolimo olubhaqambili. Mhlawumbe ukuthi akwenzeki ngoba ngumalume ephephetha njengequdane. Khona abanye omama bagigiya bezemvuselelweni balethwa zimoto zamadoda ebesothi uma athi awumkhwenyana wenza ukuthi awumakoti wenza ukuthi khona namhlanje ekseni eshiya ingane zethu zigonene namadoda sagonana namantombazana kodwa ubhizi uyagqoka umama. Bekumele sibheke inkonzo yethu ukuthi emzini kaBhekisisa kwenzekile. Just because nginiki outbuilding angikunika ngindaba ukuthi ukhudule wonke amantombazane wafaka endlini yami. Not emzini kababa, not emzini wami ngisaphila. Awukwazi ukwenza engakhula ngakwenzi. Kodwa ngoba ke siyabasaba abantwana bethu. Habe siyisabe ingane zethu. Ngobani ziyasebenza, zikhokhela ugesi, zilethe igross, zilethe amaplastiki. Ngelinye ilanga uNkulunkulu kwakodwa wayethi ugogo ukudla lokhu insila yamazinyo. Sengingasaba ukusho iqiniso ngoba nakho uma ngikhulume nawe uzobuphula umlomo bese ungakhokhi. Ngcono ngife ngiyobona uNkulunkulu noma ngihlalela amanyala. Ziyakhipita ingane zethu siyibiza ngomakoti. Ziyakhipita ingane zethu silokhu sijabula. Bekumele sibheke mntanami wena la ekhaya ukwazi ukuyiphekela, wena la ekhaya ukwazi ukuyiwashela, wena la ekhaya ukwazi ukayina kodwa uhambile waye edolobheni yofunda. Ubani okuphekelayo, ubani okayinelayo? Wamntana leli ikhandu lenziwa ubani, lezi insipho zenziwa ubani, lefona ngithengelanga, lenguba ngithengelanga, uyithathaphi imali? Khona abanye abadayise ngomzimba wabo ukuze babe bahle. Besiswele inkonzo yeqiniso. Ngishaye ngithi mhlawumbe ngenzani? Mhlawumbe ngisuke ngatetela. Mhlawumbe ngithembe kakhulu. Mhlawumbe ngisuke ngafuna ukuba abangani. Inkinga yethu sifuna ukuba abangani nezingane zethu. Umntana makasibi ngana. Ngiyafuna ukuba umngane wami ingane kumina. Ngeke angifuni ube umngane wami, ngifuna ukuthi ngibe umzali kuwena. Konje yokugcina uNkulunkulu asibuza yona. Thime eqhamuka athi Adam ukephi na? Athi omunye Nkosi ngizwe izwi lakho ngayocasha. Athi uNkulunkulu ucashiswe yini? Athi Nkosi ngibona ubuze bami. Phela inkonzo esihlulayo. Athi Nkosi ngibona ubuze bami, athi uNkulunkulu Adam sewudlile. I can feel uNkulunkulu is disappointed. Athi bantu bengikwethemba sibani. Bengikwethemba. Bangaki namhlanje abathi Nkosi ngihlulekile endleleni. Nkosi angihambanga kahle. Nkosi angikhulumanga kahle. Nkosi angizwani nomakhelwane ngoba ngibe liqili. Aswani sumndeni ngoba ngikhulumanga kahle. Sibuyele kuNkulunkulu. Athi wozani kimi nonke nikhathelene nisindwayo. Athi ngizakuphumuza. Igama likaYise benendodana nomoya ocebileyo. Amen.